Izindaba ezinhle kubakhonzi, uHulumeni usenqume ukuthi kusukela ngenyanga ezayo izindawo zokukhonzela zizovulwa. Nokho lezindawo zizosebenza ngaphansi kwemigomo eqinile mayelana nesibalo sabantu abavumelekile kanye nenhlanzeko. UMengameli uCyril Ramaphosa uthe lesi sinqumo senza emva komhlangano abenawo nabaholi bamabandla. Our faith is what has seen us through many dark times. Sexekiswe omunye umgomo wokunqanda ukusabalala kwe-COVID-19 ngaphansi kwesigaba sesithathu se-lockdown. Lesinqumo siza ngemva kweinsuku uMengameli uRamaphosa evumile ukuthi kungenzeka senyuke kakhulu isibalo sabantu abanaleli gciwane ngaphansi kwesigaba sesithathu. Ngesonto wanxenxa zonke izakhamuzi zakuleli ukuba zenze konke okusemandleni ukunqanda ukubhebhetheka kwe-coronavirus, kepha izolo kusihlwa umemezele ukuthi amabandla ingaqala ukusebenza kusukela ngesonto elizayo. Places of worship may reopen subject to strict restrictions which are absolutely necessary if we are to prevent infections from rising in accordance with norms and standards that will be set out in the regulations. Churches, synagogues, mosques, temples, and other recognized places of worship may resume services, but these will be limited in size to 50 people or less, depending on the space available. Kulonyaka beqala nqa ukuthi impela sonto yephasika ichithelwe ezindlini ngenxa ye-COVID-19 kuleli, kepha manje amabandla asengavulwa futhi ngaphansi kwemigomo eqinile. UMengameli uthi isinqumo sokuvumela ukusebenza kweindawo zokukhonzela siza ngemva kokubanjwa kwezingxoxo nomkhakha wezenkolo, kepha uthe kufanele kulandelwe yonke imigomo ebekwe uHulumeni. All religious organizations must put protocols in place for, among other things, thoroughly cleaning and sanitizing places of worship before and after services. Our faith communities must ensure that any rituals that carry even the slightest possibility of exposing worshippers to risk should be avoided. UMengameli uRamaphosa uphinde wanquma ukuthi umhlazi ngama-30 nomuvo kuNhlaba kuzoba usuku lomthandazo kuzwelonke. Unxuse zonke izakhamuzi ukuba ibeke iNingizimu Afrika emthandazweni kulesikhathi esinzima. Ukuvulwa kwamabandla kuzoqondana nokuvulwa kwezikole kuleli ngesonto elizayo. Lokhu ke kungaba isiqalo sokwenyuka kwesibalo sabantu abasuleleke nge-COVID-19.